Awu angeni bahle. Angeni bahle. Nase shopping center ni bahle. Bonke ngibona wobani ama volunteer ka ANC. Siyabonga ukuthi nibaningi kangaka. Baye bathi kimi nomdlule ngapha lapha eHammersdale Junction ngoba abantu balapha bangumphakathi bayayithanda iANC. Bathi kimi mongameli ungakhathazeki, iANC iyathandwa lapha. Nalapha abanye abahamba yonke indawo bathi nywe nywe nywe. Absolutely. Ngoba inkunzi yodwa la uANC. Ngoba uzophathi iANC. Bayathanda noma abathandi. Uthi ngomhla ka-29 bazobona uthuli kuphela. Bazothi mabebona iANC yaphambili yongena embusweni. Bazothi besenzani. Besizama ukwenzani. Ngoba yonke into abayenzayo amaphupho kuphela. Futhi balahlekile abayazi lento abayenzayo. Ukudideka ingqondo. Abantu abaconfused banje. Siyababona nje ukuthi hayi laba ingqondo ayisekho. Bazakuza la phakathi kwenu begqoke ezibomvu, eziblue, ezigreen, yonke le ngubevale kodwa ngeke bayihlule iANC. Ngeke ine-support futhi sethi KZN ibuyela futhi ezandleni zika-ANC.